sengingena esihlokweni ke manje kufika isalukazi isalukazi siyakhala sithi kodwa konakelephi lithi ikhehla yakonakele kulahleke impande ezinhlanu bese lizisho leke bese lithi mfana wami vuka bhala phansi khona ungeke ukhohle ngoba usumdala uzokhohlwa ngazibhala nazi mama Khoza lithi ikhehla senihambe kakhulu niyabelapha abantu kodwa nelapha abantu abangalapheki ngenxa lempande ezalahleka 1 2 kwanina nabelaphi ziyanishaya lempande wathi umkhulu angiyibala eyoqala imina eyesibili wena esithathu yena eyesine ibona esihlanu makholwane wakho uyazibonakala la ekutheni semuthi impande ngicanga ukuthi wezomuthi kanti cha uchaza into enkulu kangaka engaphezulu kwalo bengicabanga ezokwelapha ithi ngichaza sengiyabuza kumkhulu mama Khoza isikhathi esiningi nje obuhleli lapha cela ukubiza ngegama uDudu Khoza imina loyo that is I ngesingisi mina uVVO mina angithi kunezinto mama Khoza engizithwele ngithwele izinto mama Khoza ezisuka kuwena ezisuka kuyena ezisuka kubona ezisuka kumakhelwane wami izini lezo ake ngisibonele uwena uMaximba nje obemla wena Maximba kunezinto mina engizenzile kuMaximba owena uyangizwa lo so lezi izinto engizenzile either ngizenze ngenhliziyo noma ngokukhuluma noma ngizenze ngokwenza bese lezo zinto ziphenduka zingishaya zishaya bani umina uyabona le nto kube nento engiyenzayo embi engiyenza kuwena njengoDudu Khoza kodwa mase ngishayeka sengiyahamba sengiyeso enkonzweni ngiyothandaza sengihamba ngithi ngiyesangomeni ngiyolashwa kanti ngishawa into enziwa yimina ngiyenza kuwena bese kuba uwena ubani na uwena ilomuntu wesibili ongewena lo muntu wesibili kunezinto azozenza kimina bese mina ngiphumelela bese mina emva kokuphumelela bese ngikhohlwa ukuthi ngiphunyeliso uyena njengoba kuyekuthiwa umenzi uyakhohlwa umenziwa akakhohlwa so kunabantu abashawa wena abangashawa umina kodwa umina agcine eshayekile ngenxa ka wena bese bakhona uyena ubani ke manje yilo muntu ke manje okhonjwa umina nowena uma sokonakele hawu ngoba wahamba wathwasa emlambo omunye nje wena kuVVO kwasho wacima intini ewadlala ngami loyo ubani osho njalo umina ukhomba uVVO njengobani njengoyena so 100% 99% isikhathi esiningi sisebenzisa uyena sikhomba uyena sibalekela ihlule lokuthi kahlehle imina noma uwena uyayibona le nto uyabona nje mama Khoza kwenzeka into ebhlungu lapha lapha nemgungundlovu ingane yabulala ugogo ngitshele nje ugogo eyikhonzile ingane so manje na inkinga lana lengane isibulala ugogo sokuzohlalwa phezukwa lengane kanti mhlawumbe izibulala ugogo ngenacala nje ikhona inkulumo kulengane kumbe enye into siye siblame izingane ngokwenza izinto kanti indaba ikuwena kumbe kumina naba abantu bashadile babini mama Khoza yabona ngelilanga ngengikhuluma ukuthi umshado uyagezwa umshado uyahlanzwa ngoxokalo ngenilanga ngoba uthola ukuthi sobabili sishadile kodwa kunenkinga esingatshelani yona wena mina awumtsheli lo wena oyimina nami mina angimtsheli lo wena okuwena yabona bese siza ukuthi ke ibona ngithene eqale mama Khoza sithwele imuva ngesingisi we are carrying the past sithwele izinto ezoniwa okhokho bethu sithwele izinto ezoniwa abazali bethu sithola izinto abazali bethu abasaphila abanye bazo abangazenzi
Njalo nenza uhlelo nofuze lo ngcobe ngithi naku nikhuluma ngalo wasisi kwenzakalani bathukana kwasho wacima. Uyayibona leyo nto izomshaya lo mina obekhuluma izomshaya lento ngokwenza ukubi kuwena. Kanti futhi ukhuluma kanjena nje ingoba kazenzi wenziwa yibona abo bani aba adlule kubona. Ngiye ngithi ke mina kasolalela ukuthi wayithini uJesu mayithi Nkosi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. UJesu wayekhuluma ngalezi zinto. Ukuthi miyeke kumina. Yingoba akazi ngowena, akazi ngoyena, akazi lutho futhi ngobona. Nje abazali bami. Sinengane namhlanje mama Makhoza ezamapharezini yini isibongo. Sinengane ehayizayo ekoleni isibongo. Ngakutshela ngelanga ngathi mina kunothisha wathi ngeke ngibe lutho. Uma esaphila iwanda ukuthi unjani le khona. Ngenzeka ukuthi ushayekile noma washayeka ngenxa yani na? Ngenxa yalezi zinto engikhuluma ngazo. Ibona. Asisho ukuthi vika ibona. Musu kuvika ngabazali. Wothi cha, abazali bami babe ngakwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Benza ukuthi nokuthi nokuthi. Ngoba isikhathi esiningi mama Makhoza mase siphila, siphile lapha kumina. Bese ngizovala ngani ngomakhelwane. Umakhelwane ukhona ngisho eBhayibhelini. Ungafakazi ngamanga ngomakhelwane wakho. Ungadlali ngento umakhelwane wakho. Ungamfisi umfazi nempahla yomakhelwane wakho. Ngokwenze njalo ulimaza ithongo lakho. Uyazi ukuthi umuntu ashawa idlozi lakhe. Mangase uzoprove ivo okwenza ukuthi nokuthi angishawa ngaba amnjalo angishayewanga yithongo lakomunye umuzi ngishawe elami. Lihambile ithongo lakaKhoza noma lachila lathi kodwa senzeni nabo ukhabazela. Bathi ukhabazela miyekeni ingane yethu sodila naye bangishaye. Pelile. Nginenye iphilosophy mama Makhoza. Based la emthethweni wesihlanu. Hlonipha uyihlono nyoko khona insuku zakho ziyokwanda. Awukho othi hlonipha uNkulunkulu izinsuku zande. Awukho. Kodwa kuthiwa mina ngiyinkosi uNkulunkulu wakho. So ukuze ngiphila ngihlonipha umzali wami, angihloniphi umuntu ofana nomzali. Ngibambe lapha mama Makhoza soyiqhubha ngilanga inombolo zethu 0871100555 033 342 3945 010 00752945. Ngiphinde 0871100555 033 342 3945 010 007 5294/5. Sibonge wena wakuchelisa.